This is Makiwa TV, isifiso somagalela lesi, umagalela ngoJesu abanye begalela ngonyama. Sisenyuwe ekhaya njengamanje. Khona isigameko esikuzo la, isigameko njengoba nibona ke nanka ama toilets. Kuthiwa lama toilets afakwa ngeqala iCovid, it was 2020. Mayifakwa lama toilets awakaza avulwe. So sazoxoxa ke nokhansela sizwe ukuthi bekubambe phi ukuthi lama toilet amahle kanje ukuthi angavulwa ngoba siyabona ukuthi hayi asezingeni eliphezulu impela wona kodwa ke sobe sesikhuluma nokhansela ka sichazela ukuthi ke kwenzakalani ukuthi ke lama toilet angavulwa nje. Njengoba bengishilo ke mbukelo eMakiwa TV ukuthi sizoba nje nengxoxo emfishane nawo khansela SS Mthembu khona la endaweni yase Newark ngendaba yama toilets mhlambe so buza nje imibuzo embalwa ethinta ama toilets kanye nabahlali abahleli la kulesimo esisibona ukuthi asikho isimo esihle sokuthi kungahlala abantu. Khansela ithini indaba ngama toilets uma faka ngo2020 kuqala iCovid kuze kube manje engavuliwe ama toilets ohlobo oluphambili kangaka namahle kanje inhloso mhlawumbe uma bathinta emkhandlweni bathi kwakuyini inhloso kwafaka. Ngibingelele Magalela ngibingelele neMakiwa TV nababukeli ekhaya. Indaba yama toilet Magalela Yes. indala ngiyakhumbula ukuthi nami ngifika ngo2021 ebukhanseleni. Yes. Into ababeyiphakamise kudala abahlali bakhona ukuthi Yes. bacela ukuthi ngibalekelele ukuthi avuleke. Yes. So kuningi okwenzakalile from 2022 kuze kuzoba namhlanje umuntu ezama ukuthi abahlali bala eNewark bakwazi ukuthi bathole usizo lokusebenzisa lama toilet. So kuningi obekwenzakala ngazi ngaqala ngithini nendaba yezikhiye nendaba yokuhand over nangokuhlukana kwama department ukuthi ayifakwe yenye department agcine ngahand overekile kahle nanendaba yezikhiye. So kube kuningi okwenzakalayo up until ke kuze kube manje ngoba udaba lokho nisukumele njalo imihlangano ibingapheli nabahlali baseNewark. So ziningi ke indawo ezinalama toilet ayilolu hlobo but engikubonga kakhulu kubahlali baseNewark akaze bawavandalize bona. Yes. Asesimene esikahle esigculisayo but uma uya kwezinye indawo ezinalama toilet alolu hlobo awasekho awasasebenzi at all. So from 2020 ke afakwa namhlanje ke ikhiye umuntu uyitholile ukuthi ke lama toilet ke abahlali bavulelwe njengoba sesikhetha ukuthi ke namhlanje size sizoklina so sinhleke manje abantu mabeze toilet bangesabi. Exactly. Sinhleke manje ebengisacelile njengamanje engisakusebenza ukuthi amanzi angene ngoba kunamapipe esokuthi aphazamisekile azokwazi ukufaka amanzi so that bezokwazi ukuflash. Udaba engilisebenzayo njengamanje njengoba sikhuluma nanokuthi ke aphinda khanye futhi abe nogesi kodwa wona ikhiye zikhona njengoba evuliwe nje akhomba khona ukuthi ase ready ukuthi asebenze kushoda nje kancane ukuthi kungena amanzi once kwangena amanzi soqala siwasebenzise ugesi ke noma usungalandela. Yes, mvelase okunye nje ngifisa ukukuthinta ngibona indlela isimo esingakhona nesimo sezindlu esikhona la mhlawumbe likhona uhlelo eninalo njengomkhandlu ukuthi ke abantu bala eNewark kube khona mhlawumbe indlela ukuthi bamove ngizwa ngathi khona nohlelo lokuthi ngathi kuzokhandwa nezindlu ukuthi mhlawumbe bawazi ukuthi bathole izindlu esinesithunzi esihloniphekile ukuthi ke kungahlala umuntu ngoba la akusiyindawo ongathi umuntu wakithi omnyama kulesikhathi samanje kulo 31 years sikwinkululeko sibona umuntu wakithi ehlele esimene njengalesi mhlawumbe khona uhlelo likhona amasipala ukuthi bathole nabo izitende mase kutholakala mhlawumbe nabo ohlelweni lakho mhlawumbe mase kubhaliswa kuvula amathuba ukuthi kubhaliswe khona uhlelo nalo lokuthi nabo behlomule kulezi izitende ezokwakhiwa. Ngiyawuthanda umbuzo wakho Galela. Cha, lukhona Galela. Ukuthi ke into zikahulumeni uyazi ihamba kancane. Ayisheshi. Kodwa nje ikhona into ekhulumisekayo ukuthi
bakhona ohlelweni lwama-RDP Yes. azokwakhiwa kulama-RDP nje azokwakhiwa bayingxenye yalo lelo hlelo lelo so lokuthi bagcine besukile la bathole izindawo ezinesithunzi nokuhlonipheka so kafushane nje Magalela no ikhona into ethi kuzomela bagcine besukile la ikuyi pipeline nje ngamanje. Yes, Mvelase le ndawo ngibuka indawo esecenter, indawo emnandi emarketable kakhulu mhlawumbe mangathiwa khona into eqalwayo la. Mhlawumbe ohlelweni lakho mangathiwa uNkulunkulu uphinde yakukhumbula uyabuya ihlandla lesibili. Ngabe khona uhlelo lingenzeka la mhlawumbe kuthiwa khona idevelopment enzakalayo la. For example, asinayo indawo efundisa ama skills la eBhekuzulu. Mhlawumbe kuthiwa kukhandeka indawo njenge Bhekuzulu Youth Skills Development Center la kuzoqeqeshwa khona abantu abasha mhlawumbe eminye imisebenzi ethinta amakhono plumber ugesi izinto eziningi woodwork ukuthi kube khona into eyani phakathini ethuthukisa ngoba ngiyibona indawo enkulu futhi kuyindawo engenza intuthuko enhle ngendlela esimanga. Cha Magalela usushilo. Yes. Kuyisifiso sami lokho. Usuvele washo vele izinto engabe igama lami lelo Mvelase. Esibukela engabe la kwenzakala kanjalo Magalela ukuthi mhla abahlali bala bethola indawo zabo. Le ndawo ibhidlizwe yonke kudilizwe zonke lezi zindlu ezikhona khona la bese kufomeka into enjengalena oyichazayo. Abantu bakwazi ukuthi bathuthuke. Ngoba le ndawo njengamanje inabahlali abahlezi khona esifisa ukuthi ngelinye ilanga bathola indawo le ndawo bese ke iyasithuthukisa nathi. Mvelase okunye nje okuyisicelo seMakhiwa TV besicela ukuthi uma kune project amahle njengala in future besicela ukuthi umasipala bewazi ukuthi beyicoordinate ngendlela eright indaba yokuthi ihandover early iproject emphakathini because into umilethe emphakathini ngeke uyingenele ungalitholanga igunya kumasipala okuyena osiphethe onganikeza go ahead. Sicela ukuthi in future mhlawumbe Mvelase umasipala ukwazi ukuthi uthintane nedepartment esukulethe iproject isheshe yethule emphakathini kunokuthi ihlala u4 years wonke I think close to 5 years ihleli ama toilets amahle ngalendlela. Sibonge nje nabantu bakhona la eNew Worker nomphakathi kwa Ward 11 ukuthi ingavandalizeki le ndawo. Kwezinye indawo into umihleli ngenzi lutho ngeke ngibone kwenye indawo njengengisho engapha ngakithi kwa vandalizwa ezinye zeindawo ngoba ingasebenzi nomphakathi ungayidingi. Nami ngiyabonga kakhulu Magalela bakwazile ukuyiphatha futhi wona kuphela la akulesimo mawuya kwezinye indawo nami ngeke ngimention hayi awasekho kodwa ngibonge nje nami ukuthi ke ngigcine ngikwazi ukuthi banginike ikey uthi hayi Mvelase hamba uyokhulula abantu baseNew Worker bakwazi ukuthi nabo bathola isithunzi so njoba sesiyibambela kodwa nje ngiyabonga ukuthi ekugcineni kugcine kulungile. Phela nje ukuthatha leli thuba ngibonge amalungu omphakathi ahlale ngeseka njalo kuzo zonke izinto engifisa ukuthi zenzeke ahlale lokhela eceleni kwami uma ngicela ukuthi asihambeni siyokwenza ukuthi hayi athathe izinto sihambeni siyosebenza silungisa ama drain sihesha imhlanga siclean imigwaqo sizama ukuvala la singakhona ukuvala khona ama potholes noma singenawo lawo mandla mangako njengamanje but uma ucheck isimo sama drain noma engavalekile kushoda kancane ngibonga lawo malunga lawo engithi uma ngiphaphatha kuwona asabele siyafisa ukwenza okunye more sikhona but khona izinto eshoda ngazo nathi ekutheni siyithole but nje amalungu omphakathi la angisekayo ngeke ngihlale ngabongi bese ngibonga eMakhiwa naye ukuthi ithathe leli thuba lokuthi ike nje izoxoxa noKhansela uMthembu izoza ukuthi yini lengaka why yena ehlale ehlenyuka ehambe bonakala emphakathini. Cha ukuthanda nje umsebenzi nokuthanda umphakathi ungafuni ukubona abantu besokolile. Ngiyathokoza kakhulu kuMakhiwa TV. Ngiyabonga.